Tavern Network nginomduduzi umfoka Sibiya udumenge lika Gaddafi ke umzabalazo niyazibonela ngani yakwethu nibukeka ningenamile niyamsila memorandum akufikanga indoda yade niyilindele ukuthi icoshe memorandum yini aninamile nhlobo mfowethu asiyazi lemelo ukuthi usire Xaba mfowethu asazi noma iyabukisa noma yenzani kwabo okokuqala kathiwa memorandum kwayesibili kathiwa memorandum kwayesithathu kathiwa memorandum namhlanje eyesine uZungu yasho ukuthi ayikho into angayenza uthatha phose omuya phoso olwandle isixhuse lesi yabo nje ngeze undermine ngayo uyaseyisa ukuthi asilutho lo muntu angazi wavotelelana lo muntu lo Cyril Xaba mfowethu kodwa ke namhlanje bekokugcina siyabonga umsakazi yobula eyokugcina memorandum ngekuphinde sibone sekukhona sijikela khona kwinkwali yenkosi manje umkhwanazi ozoyiqeda yonke lento sibonile la amagama ahlukahlukene engena igama la Sibundebele loko liyangena yipi role ayidlalile kulena uSibundebela wasishela ehamba lobheka icele wahamba amadepo wonke lawa intuzuma iTheku iRosberg iMobeni umlazi kwakusekhona iClermont ayisekhona eClermont neClermont ezwa wahamba wonke lamadepo esineke nje ubusuku ushela intombi ethi bafowethu lento yamabhunu lento le iyokuhlupheka lento lento mase niyeke lento yamabhunu le ningaceba kabi ngoba lo msebenzi mase kufika isikhathi ukuthi ube owenu ownership libe nama shares hayi saqoma nathi ke sizwe indoda ikhuluma kahle uSibundebele ehamba nobheka icele enthemisa umcebo yebo umcebo wathi into esoyenza maniphuma nje la ngoba kwaba khona iredeployment ukuthi uma uphela lo msebenzi ungaya kuhamba ogunda utshani ngemishini le yakhona le ogandaganda ungahamba olanda udoti lo onukayo emgaqweni ku redeployment mawufuna ukuphuma la akodwa abasalayo bosala emcebeni sathi thina ngeke sambe sinukelwa odoti siyalethi na komasipala thina lento show ngempela uqinisile Sibundebela kungcono sibe abelungu abamnyama siyongena eBhalitho emhlanga wathi 30% owethu wathi ama route awethu wathi amabhasi awethu sakhonjiswa zonke lezi zinto kwathi asambe siyosayina yonke into eshunique lapha ehotel alimile North Beach lapha kwaqhuma cricket obhiya konke owhisky inyama sijabule sathi sangena eKenani mase sithi siyangena eKenani kuqhamuka India kuthiwa uSingi kuthiwa inkampani uRaymond Altin uyena manje othathayo sathi hayibo lokhu konke kuthiwa kungokwethu nje kwenzakalani na wathi yena uphu sibuza simjaha sombuza ukuthi uyena oshilo ukuthi kuzokwenzeka zonke into esiyibalile kathiwa useambassador akhe kusephesheya usephumile ka transport kwawukufa kwethu lokho nifila ukuthi nibetrayiwe kuyona yonke lento bafowethu kwakuyipolitiki kanti kusho ukuthi iANC yahlangana yodwa ngoba likhona igama elashiwo uSibundebela esememezela kwimedia athi sombamba wathi labantu bahola imali yama graduate bengafundile ngeke bakwazi ukhola imali engaka bengafundile yabo kushuthi sasishawela leyo nto ukuthi sasihola thina 30,000 35,000 kwafika uRamanti wathi 6.5 lenkampani eNdiya le kaSingi uSingo ole efini kodwa usewashona rest in peace bandla usewashona yena efakwa uANC ezwakhe manje lento sabitreya njengamabomu ukuthi ayiqedwe lapho sinama subsidy sinemize ekhokhelwa government ama subsidy lapho sino medical aid ezwakhe medical aid siyangena kodokotela senze zonke izinto siqualify nje yonke into ka government asiqualify basiqedela sinezimoto sinakho kwathi makujuquka kunqamuka konke lokho kwadliwa imoto kwadliwa imizi kwaphela medical aid sakhala samemeza iANC yabe ingasatholakali silahlise amapolisi bafa abanye abawoza kwethu abangazange uyibamba ngoba ngapha sangcoba wayifikisela lenyembezi lento yeANC ANC usingcwabe siphila sineyidumbu nje kanje ezawa zibulawo ANC
Yezwa kodwa bamvote balokuthi ANC kulokuthiwa 30 years democracy sesama kahle asikaze sime kahle thina. Yezwa thina ngabe idemocracy yethu kwakukusebenza lokho kumanje abaphumayo lapha baphuma no 4 million 4.5 million ongabe lo msebenzi sawusebenza kahle umsebenzi ngabe siphuma nemali phuma bari deploy abamba bosebenza abamba bathi bona balungile bogundutshani bahamba bolanda udoti baphuma no 4 million ngenyanga bathola 20,000 impesheni thina sikuphi lapho thina Anitholi ngisho lutho abanye abantu enithi ngeke nazama ukuthola usizo kubona ngizwile kubalwa uthula sizo kuthelizwa akhokta nabala uPremier uThamintuli nasengiphinde nibala naye lo mebe kufanele nimnikeze nifila kanjani ukuthi abantu abangaka bonke bayahluleka ukuza nosizo olubambekayo angithi into evele yenzeka nje ipolitiki hey ungathi naku mentshisi ijike umentshisi ube inkomishi angithi sijima oThamintuli nje sizama ukuthi oThamintuli basilwele yabona sikha usizo ebuthelezi la wenkatha naye sithi abasilwele usejura amaphosa sebejeni sebendawonye futhi kwawukuwa kwethu futhi nalapho kanti kwenzakalana emhlabeni oba ebona ukuthi laba bazosilwela manje sebejeni ikuphi ongasilungela ke lapho ke manje sesesiqhingini manje esingazi sophuma kanjalo oba no Thamintuli manje uzwa ngoRamaphosa nothula sizwe lo kaShenge naye inkosi le izwa ngoRamaphosa manje iGNU iyona impela ke esicindezele kakhulu manje besithi sidonsa laba ngoba uPrima phela uPrima ubheka amajwayela akho ubheka imndeni yakho yonke ukuthi kwenzakalani usejeni useyumthengisi naye yezwa uRamaphosa uyisela naye ulala kumatrust nemali isela ngizweni igxeka kakhulu lendlu yala nithi kusazwa ngebhomu ibulawayo udoti lento le udoti ke lento le yabo Gcwala amasela kubekwa amasela urabishi lento isiqedi into ebhlungu ufima imphakathi imphefumulo yethu nayi ibhasi ikhombisile ibhasi yafa phambi kwabo yaphinda yazishayisa itoyitoyi ibhasi yafa lamabhasi ayishelwe yithina lamabhasi lawo yakhombisa ngempela imphefumulo abangaseka ukuthi bayalwa nabo labo banendawo nomphefumulo womuntu labantu labo lento nje yenzela nje ukuthi nje kufa abantu baphela abantu lento le kaRamaphosa lo doti lona kulandwa bonke lezi zinto lezi kuthiwa abantu bozovusile koma boyakuthiwa bavuse iyawo iKZN ngoba idliwe iMK kuthiwa hayi bagijimani nizoyivusa manje ya mawuyisela ayikho iprovince engama uyisela ezwakhe Jeff Adebe kuthiwa abazovusa into yavusa amaselo Jeff Adebe labo into abangayenza la kuthiwa hayi ubuhola bushintshwe hayi iyafuneka uzoyifuna kanjani into ube uyisela ubulala abantu uhlula amanzi uhlula ugesi uhlula imisebenzi ingane idasa ngemzimba ingane ayisebenzi ingane because ayibona ingane zihliwunga iANC kodwa bayithanda abantu iANC angiyazi njani ingane ezwakhe ubuphuco abanakho iANC izigebengu iANC bafowethu angazi ukuthi ilandelelani lethu doli naba bekhala bedlula ezwakhe kulanjwe nje uANC usiwe GNU manje akasekho manje ufuna ukulela thina sebelalela le ndoda enekhala elikhulu le